Sanibonani. Emakhanga amakhala lapho nilalele khona. Leli phimbo elinibingelelayo ukhanyisile intombi yamanyanda. Ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhasini lami le-YouTube. Ngicela niqhubeke nokungisaphotha ngokuthi ni-like, ni-comment, emese niya-subscribe kulo lona leli khasi ukuze lizokhula. Ezibuhlungu ave zingapheli, ibuhlungu into evelele uKhumalo. Kade esho amashushu ethi uyomela i-MK as a president of u-MK, waze wabalwa nasey'hlalweni zabantu abazobe bekhona. Akuphelanga ngisho isikhathi esingakanani, ube sethola incwadi emtshela ukuthi akusamele abe yilunga le-MK, angeke asakwazi even ngisho nokuba u-president we-MK lo abethi yena uwuyena. Abantu babekile imbono yabo, abanye bebesho ukuthi kwagamele alalele abantu, kwagamele avume ukuxhashazwa i-ANC ngokuthi imnikeze iy'mali ngokuthi kumele awise uZuma amkhiphe esikhundleni sokuthi abe president womkhonto wesizwe. Eqenjini athi uKhumalo yena lasungulwa uyena, kodwa makuvela kahle uZuma uyayilanda indaba, uyasho ukuthi iqembu elakhe. Uyena wathuma uJabulani Khumalo ukuthi ahambe ayomurejistela leli qembu ukuze bengezukubona ukuthi uyena uZuma. Kuningi bakwethu, kuningi, miningi imibono. Mina ngiyalibeka kudaba lwami lwamanje. Siphinde sihlangane evidweni elandelayo. Nisale kahle.